Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo othi uJesu Kristu uyinkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu, siyambonga ukuthi siphinde sikwazi ukuqhubeka nezinkonzo zethu esizithola kwabasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya 11. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Zike zathukuma sizigcine ngolesibili ngoba bekukhona lezi besizifakile kaduduzanane yasemsakazweni ikhwezi nenkulumo kaMama uNsibande interview yakulona ikhwezi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngethemba usaphila lapho ekhaya. Ngiyabonga nje abazalwane abalalelayo kukhona abangalaleli ke kohlale kunjalo kodwa bayalalela maqondana nodaba lwethu lokuthi impela sonto umuntu uxakeka kakhulu siyawamisa ama voice note, siletha kuphela abantu abazongena ekhaya lezwi, siletha kuphela abantu abafuna ukwenza ama appointments. Ngiphinde ngikhumbuze, ngiyacela abazalwane sisubscribe, ake sisubscribe. Sekusele kancane sifike kwi-target. I-target yokusubscribe kwethu 1000. Uma nje sesifikile 1000, ngiyazi kube sekulula ukuqhubeka kodwa kuwumqansi ukufika ku-1000. So ngiyacela nje sikhuthazane. Njengamanje ngigcine nini ku-791, 791 if my memory serves me well. Uma ngisakhumbula kahle 791, angisazi impela kahle kodwa niyakwazi ukucheck lokho nikubona. So ke siyadinga ukuthi kusele u200 nento ukuba singene kwi1000. Ngibuka ukuthi asiqhubekeke nalapho sagcina khona ngolesibili bese sikhuluma ngothando, ukuthanda abazalwane. Sikhuluma kakhulu ngokuthanda abazalwane. Okumyalelo esawunikezwe inkosi yethu Jesu Kristu wathi sithandane. Mina ngisho uthando lobuKristu, angikhulumi ngothando lomjolo. Hayi indaba zokujola, hayi tuzasesihogweni lezo. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke singakafundi izwi lenkosi, simnxuse uNkulunkulu abe kanye nathi. Ake siguqe. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siphambi kobuso bakho nangawo lo mzuzu. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, ucacise izwi lakho, busise lona loyo othatha ithuba lokulalela lenkonzo, busise lona loyo oyidlulisayo, phinde ubusise okhuthaza abantu ukuba basubscribe. Siyakubonga ke Nkosi kakhulu ngalama channels osinikeze wona. Siyazi inkonzo ziyatholakala kuwona onke. Siyacela ke Nkosi ukuthi umsebenzi wakho necebo lakho lifezeke ngegama elinamandla. Siyacela sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike bangcwele, siqhubekeni ke nenkonzo yethu. Sizofunda izwi lenkosi esilitholayo kwabasePhilippi chapter 2 sifunda uverse 9 kuya kuverse 11. Kufundeka ke kanje: ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadoda onke aguqe, abasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse 11, izimo zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu oyise. Sikhuluma ngaleli gama, leli gama elinamandla, leli gama elingahlulwa lutho, leli gama esilinikeziwe emhlabeni phansi kwezulu esisindiswa ngalo, ngoba ayikho insindiso ngomunye, ingoJesu Kristu inkosi yethu. Besikhathi siyake kumaHebheru 1 verse 1 kuya kuverse 4, kodwa sizokuya namhlanje sizoveya lapha ebesivele sesikusi scripture Philippians chapter 1 base Efesu sahluko sokuqala siqale evesini le15 sehla nalo nje uma ngikhumbula besisiku verse 16. Ake ngifundeke.
Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa kukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emkhulekweni yami. Ilapho besikhona kakhulu ngokukhunjulwa emkhulekweni. Ukuze ukhunjulwe emkhulekweni, thanda abazalwane, ube nokukholwa eNkosini uJesu. Kuzofinyelela ey'ndlebeni zethu bese siyakukhumbula emkhulekweni. Siyadingana abangcwele emkhulekweni. Ngoba akekho ozoyingenela ezulwini ngokuthanda. Akekho ozozenzela izinto ngokuthanda, kodwa sonke siyadingana sithwalane ngomkhuleko. Kusho njalo kumphostoli Paul mayebhala eholwa umoya kaNkulunkulu. Uthi angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami. Ngoba sengizwile ngokukholwa kwenu okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeke ukunikhulekela. Sigcineke ngolesibili sikhuluma ngezwi lenkosi u1 John chapter 2. Saqala kuverse 9 lapho sithi lowo uthi usekukhanyeni abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Othanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Verse 11, kepha ozonda umzalwane wakhe usebumnyameni, uhambe bumnyameni, akazi lapho eyakhona, ngokuba ubumnyama buwaphuphuthekisile amehlo akhe. Ngani? Ngoba uzonda umzalwane wakhe. Sikhulumile-ke sasafika lapho. Uthi kuverse 12 engifisa sigcine kuye kule phansi kwa 1 John chapter 2. Ngilobela nina abantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Ngilobela nina abantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Kusho ukuthi lento le ekukhulunywa ngayo la akuyona yabantu abangathethelelwa izono. Yingakho istep sokuqala sithi vuma uJesu, uRoma 10 verse 9. Bese uyabhuka, thola idate yokukhuluma, bhale phansi izono zakho. Sikhulumile kaningi uthi ngesikhathi ulindile uNkulunkulu uzokwenzela umusa. uNkulunkulu wethu ukwenzela umusa. Uthi-ke umpostoli uJohn mayebhala, ngilobela nina bantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Uthethelelwe wena izono zakho? Uthethelelwe yini izono zakho? Uma uthethelelwe ungabuyeli kuzona, hamba ungabusona ngoba usuthethelelwe. uNkulunkulu akamfuni umuntu ovuma isono abuyele kusona. uNkulunkulu akamfuni umuntu obhukuthe ezonweni. Ngike ngajabula kule amasontshwana adlule noma isonto edlule noma ilele. Kukhona abakhanselayo inkonzo yombhabhadiso esizoba nayo maduze. Bebekhansela bethi cha kuseney'nkinga ababona ukuthi banazo. Kwangijabulisa lokho ngoba kusho ukuthi ba-responsible. Abazalwane kufuneka umzalwane abe-responsible, abe futhi accountable ngempilo yakhe. Azibone izinto ezizomlimaza, azibone izinto ezingezimlimaza. Ngoba uma ubhabhadisa ungavumile izono zakho, kufana nokuthi kubhabhadiswe isono, hhayi kuzoba wese. Awuzukona, uzoqala ukuzovela. So isono asibhabhadiswe. Umuntu kufanele asivume isono ahlukane naso bese yabhabhadiswa. Thatha isinqumo sokuhlukana nesono. Uthi-ke umpostoli John, ngilobela nina abantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. Asibuyeke siqhubeke nendaba yothando lwabazalwane. Masibuka u1 John chapter 3 verse 13. Uthi ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Hayi ngoba lona lizosizonda. Yazi lizondiswa yini? Lizondiswa ngokuthi izwe
alisizwa ukuthi sithini. Izwe akulona elasekhaya. Abezwa ukuthi kwamanje nje abalalela abangizwa ngoba bangabezwe, kodwa abangizwayo abasekhaya ezulwini. So-ke akufanele simangale uma izwe lisizonda. Ungamangali uma bekuzonda ekhaya. Ungamangali uma uzondwa izihlobo zakho. Lisho njalo izwi namhlanje. Ningamangali. Abantu bahlupha bayamangala. Ngakhumbula uMatthew chapter 10. uMatthew chapter 10. Beyikhuluma khona uJesu ngale ndaba le ukuthi akalethile ukuthula yena ezweni. uMatthew chapter 10 verse 34. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni, angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala. Uthi u1 John ngale chapter 3 verse 13, ningamangali uma izwe linizonda. Phela nabemndeni yethu bangabezwe uma bengakholwa. Ngamangali uma bekuzonda. UJesu bamzonda baze bathi ukhipha idimoni ngoBelzebuli. Bamzonda uJesu. Njengoba nami bayangizonda, unfortunately, ngeshwa bayangizonda, abangithandi bonke. Angifuni futhi ukuthandwe bonke. Ngoba phela inkinga ukhulumile laphana ekaJakobe chapter 4 verse 4 ukuthi lowo umngani wezwe ume eyisitha sikaNkulunkulu. Umngani nje wezwe isitha sikaNkulunkulu. So-ke angithanda ukuthandwa. Ngithanda ukuthandwa abasekhaya ezulwini. Kusokubheda uma ngabe uzozondwa abasekhaya ezulwini bangakuthandi. Ngoba izwi liyasho lithi umuntu oyibiza ngomzalwane kodwa ebeyisifebe, eyisiphuze, ehaha, eyiyo yonke lento eqamba amanga, kuthiwa singadli ngisho ukudla nonjalo. So kusho ukuthi uma ubalekelwa abazalwane bekushalazela ngoba ungcolile, usenkingeni. Kodwa kuhle uma ubalekelwa yilabo abazalwane okungebona beqiniso. Laba abaphuma ekhaya lezwe, laba abashiswa izintshumayelo, laba abahlatshwa yizwi bese bebaleka kanti ngabe baphenduka. Uthini-ke uJesu? Uthi kuMatthew 10:34, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Verse 35. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodana nonina, nomalokazana noninazala. Ngoba phela wena mawususindisiwe, uma benza imisebenzi yabo wena uhlanganyeli nabo. Wena mawususindisiwe awuyixhasi ngisho ukuyixhasa. Mawususindisiwe awulekeleli ngisho nangokusebenza emsebenzini yobumnyama. Ngoba phela wena usindisiwe. Bese bekuzonda-ke. Uthi kuJesu verse 36 kuMatthew 10, nezitha zomuntu kuyoba ngabendlu yakhe. So kwenzeka izwi, ungakhathazeki ukuthi bakuzonda ekhaya. Ungakhathazeki ukuthi ujikele ubaba wakho, ujikele umama wakho, ujikele odadewenu abafowenu, bakujikele naye izingane zakho zikujikele, ungakhathazeki. Mkhulu umvuzo wakhe ezulwini. Nezitha zomuntu kuyokuba ngabendlu yakhe. Athi verse 37, othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodakazi kunami kangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ufumana ukuphila kwakhe, uyakulahlekelwa yikho. Ulahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami, uyakufumana. Amazwi eNkosi yethu uJesu Kristu lo. So-ke u1 John chapter 3 verse 13 uthi ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. So akufanele simangale. Athi verse 14, siyazi ukuthi sidlulile ekufeni, sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhleze ekufeni. Uyamthanda umzalwane wakho? Uyamthanda umfundisi wakho? Noma eqinisa nje shumela kunzima, mthande. Uma ungamthanda uhleze ekufeni. Uyamthanda lo mama, lo yamkhokheli, lo bekukhuza, lo bekutshela iphupho lakhe kuphuphela kabi ngoba vele uhleze ebumnyameni. Uyamthanda? Uma ungamthandi usihleze ekufeni. iBhayibheli liyakucacisa.
ngiphinde uverse 13 no-14 engikholwa ukuthi sizoqhubeka nayo uverse 14 kokugcina inkosi. Ningamangali bazalwane uma izwe linizonda, verse 14. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngamazwi akhe anamhlanje. uNkulunkulu makabe nawe, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akusikelele, uNkulunkulu akulondoloze. Ngiyacela ngesiguqe ngikhuleke. Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Dumo lonke lungu lwakho silinikeza wena izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Busise ilona loyo lalele uJesu Kristu inkosi. Ngikhulekela abagulayo, ngiyacela ubaphilise. Ngithuma izwi lakho ngoHubo 107 verse 20. Ngithi akaphiliswe ogulayo njengamanje. Ngikhulekela abalimele emphefumulweni, basize inkosi. Abadabukile ubabophe, ubaqinise. Nabanezidingo zabo, suthisa nkosi ukulangazela kwabo ngokuhle njengoba ushilo kumaHubo 103 verse 5. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa bangcwele, ngixolisa impela nje, ayikajwayelekile lento. Yokwenza ividiyo nixole nini ningaboni kwenzakalani. Ngale kwalokho hamba uye ku-YouTube ufike ungene khona uzokwazi ukuthi usithole. Ngiyabonga, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi, Baba uNsibanda ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.